Bafundi, siyanamukela engosini yethu yokufunda ulimi lwesiZulu. Isifundo sethu ke sanamhlanje esesibizelo. Niyakhumbula ke bafundi ukuthi ngasho ngathi kufanele ukuthi niqephule lezi ziqephu ukuze nikwazi ukuthi nibhale, nipele, nifunde ulimi lwesiZulu. Igama lethu lokuqala-ke esibizelweni sethu sanamhlanje sithi lithi iqhude. Siyalibhala-ke igama sithi i q u d e bese siyalifunda-ke igama lethu lithi iqhude iqhude igama lethu lesibili lithi isiqhova sesiyathatha-ke lapha ey'qephini zethu lezi siyabhala sithi i s i Q O V A sesiyalifunda-ke igama lethu elithi isiqhova Isiqhova. Igama lethu elilandelayo lithi qhaqhazela. Sesiyathatha-ke lapha kulezi ziqephu zethu, siyabhala-ke sithi qh. A Q A Z E L A bese siyafunda ke igama lethu lithi qhaqhazela qhaqhazela Igama lethu elilandelayo lithi bayaqhina. Sesiyathatha ke futhi lapha eziqephini zethu siyabhala igama sithi b a y a q i N A bese siyalifunda-ke igama lethu lithi bayaqhina bayaqhina igama lethu lokugcina lithi qhekeza sesiyalibhala-ke igama lethu sisebenzisa iziqephu zethu lezi sithi qh E K E Z A bese siyalifunda ke igama lethu lithi qhekeza qhekeza Siphela lapho-ke isifundo sethu sesibizelo sanamhlanje bafundi. Nisale kahle, sizobonana futhi esifundweni sethu esilandelayo.